They gon' tell you about the high, don't do it. They gon' make you smoke that loud, don't do it. Okay, sanibonani bantu bakithi abahle, bantu South Africa na la engizalwa khona eZimbabwe. Ninjani bantu bakithi? Mina ngiyaphila. Lo khulumayo nguCommander Ndlovu. Yeah, isibongo sami kwaNdlovu. Ngiyazi ugatsheni impela. Yeah. So bantu bakithi namhlanje into engifuna ukuzokhuluma ngayo ukuthi ningaboni ngithuli nje okwalesi sikhathi asikuthi ngithuli. Kuningi engikuhlelayo okumnandi engifisa ukuthi nginenzele khona okuhle. Kodwa into ebengikhala ngayo kakhulu ukuthi bengicela kakhulu isupport kini lena lingabantu abazobona into engiyishoyo nento engikhulumayo ngoba ngaphandle kwena silutho. So siyazama ngokuba ziningi khona ivideo engachasiza ngesimo sempilo yami, ziningi into ezenzekile phakathi kwempilo yami ekukhuleni kwami nokuthi ngize ngifike kuleli zinga enkulu. But lokho singakhulumi ngakho namhlanje and but into engicela ukuthi ukuzama impilo, ngicela ukuthi nizame ukusupporta. Mawungabe unecamera loba ungabonani okwakudala light or something or ufuna ukusisiza ungakuvumelekile so share number yethu lapha and then ngicela nithathe uzosithola loba ku WhatsApp noba kuphi and then sicela ukuthi nisize and then please like and subscribe and comment if uyakhona ukuthi ucomment nisize because kuma comment nizokhuluma ngezinto lezo ezoba right because kunezinto la ngizokhuluma ngazo khona lapho right. Okay, bantu ba South Africa bahle, ngendlela bengikhulume ngayo ukuthi khona i-content yami kahle ngifuna ukwenza ama-movie, into engifuna ukuyenza. So into engizophila ngayo. So njengamanje ngithuli, so guys cela nibe ni-subscribe channel nizobona hayi kuseza kumnandi, nisazokholisa kuseza impela ya yonke into but message nizoba niyibona, nizobona i-message yonke into ezobifundisa nokunye okungekho maybe ngiyabantu ababengaku-understand but kakhulu ngifuna ukuyenza izinto enizoba nizibona zenzakala phakathi kwempilo esiyiphilayo lento ezenzakala live phakathi kwomhlaba sikuwo. So guys ngiyanithanda kakhulu futhi ngiyabonga isupport yenu. Yeah, ngiyabonga futhi nalokho enikwenzile uma subscribe channel yami, ngiyabonga kakhulu ngoba ngiyabona abanye ba subscriber. So ngiyabonga plus nama comment. Thank you guys, ngiyabonga kakhulu. Yeah, siyabonga kakhulu. Nako.